Nendaba enkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva endlala nasezantsi ey'fundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Ngiyabingelela igama lami King Sichaka ngakaluqa insizwa sithi Sichaka siyishaya impunyela mfoka amancisa kancane ayidedele intombambi yesokweni le iBlack Live TV. La sizokhuluma ngodaba lwefamasi yethu under uhlelo olubizwa ukuthi IZIMPANDE ZAMA-AFRIKA. Sizwile ukukhala kwabantu bebuza abanye ukuthi ifamasi kwenzakalani ngayo. Cha, ikhona ifamasi ngane zakwethu ibilokhu iqhubeka isebenza. Bazofakaza Limpopo, bazofakaza Cape Town ukuthi into zabo bebeyithola. Kuphela asikwazi ukwenza ivideo singakatholi umkhiqizo omusha ovela kubela bendabuko labesebenzisana nabo. Namhlanje ke sibuyile sila sizokhuluma nabantu sobacacisela okunye okusha esiza nakho njengoba abanye bebekhala ngama price ukuthi makhulu kakhulu befisa ukuthi adrop kancane. Sasibuyile ke sikhona sizonikeza induku seninje ngoba zinjalo. Njengoba ubona ke la 1 2 3 la le nduku nje uyibona la induku zokugembula makuthi mhlambe umuntu othanda ukugembula nazi lezi induku before abantu bazazi ke abayisebenzisile bekade ibiza u3000 njengamanje zilapha ku1500 ngenxa yokuthi ke sibhekelele indaba ukuthi abantu bafuna ukuqhubeka babone impilo zabo yishintsha nathi sancenga ngala sincenga khona yagcina 1500 le nduku yokugembula makuthi umuntu ogembulayo uyayazi sebenza kanjani makuthi khona la ushoda khona ongazi khona ikhona nje inamba uzofona ubuze caciseleke kodwa le nduku isikhona ikhona iwasho ke nazo zihlukene ngobunjalo bazo ibiza 100 rand njengoba uyibona nazi zihlukene nje ziyageza ikuculule isinyama uma umuntu nesinyama ziphinde isiza umuntu mhlawumbe othi yena akathandeki noma uthi nje imisebenzi ayivumi kahle mawufika egateini lapha aqalwa ngathi umsebenzi awukho bebaningi abantu khethe emuva kuthiwa wona bhuto lapha umsebenzi awukho mawusebenzisa lesiwasho ke uba right yonke into iba hamba kahle zihlukahlukene ke nakhona futhi mawufuna information emore uyakwazi ukusebenzisa inamba yethu usifonele ziwasho ke zihlukene khona sokukhuculula nje bakuthi nesinyama uyayibona nawe ukuthi mawufika phambi kwabantu awuthandeki nje abantu bavele bakhuluma into against wena ungenzanga lutho nazi iwasho zokugeza makuthi mhlawumbe unenkinga yokuthi makuyofeswa nisegateini ukhonje usemuva kuthi umsebenzi awukho kushiwo wena nje vele ube nebhadi nazi iwasho nakhona futhi ziyasiza makuthi mhlawumbe ke ufuna ukuba umuntu onamaphupho eza kahle nje ugezeke nawe sikhona futhi zona ukuhlukahlukana ngazo la lezi iwasho ke zibiza 100 rand sisodwa bese kuba ukuthi ke nawe uyazi ukuthi kunama charges okuposa leyo nto kodwa okuningi kwakhona uyakuthola futhi mawufona ubuza kabanzi kule namba egijima lapha ukuze ukwazi ukuchazeleka ngeiwasho zethu nesikhafulo ke ekade bekhala ngaso abantu nasi sekhona sasibuyile siyatholakala khona la kwefamasi yethu naso uyasithola ngemali engango 700 mawuthi uyasidinga kukhona la ufuna ukusebenzisa khona nakhona futhi ubuzisisa kwinamba yethu leyo sokuyisebenzisa either WhatsApp noma i-call kodwa i-call ngiyaprefer ngoba iyona ekwazi ukwenza izinto ezisheshe kancane ukwazi ukubuza kwisikhafulo sethu sibiza u700 la sino nenduku futhi esebenziswa abantu ukuthi mhlambe njengalena nje ihlukene kabili enye isibambelelo enye isetshenziswa ekutheni uyithele phansi la kuzodlula khona umuntu ongowakho noma umuntu ofuna ahlale nje agxile kuwena isibambelelo ke enye induku phakathi kwazo uyigcoba lapha ya endaweni yakhe le esiyaziyo sesithe yangasese ukuze akwazi ukubambelela angayindawo sona ke ibiza ke u500 iyona nduku ongayithola nakhona futhi mangabe ufuna ukwazi okunye ukuthe xaxa inamba ekhona uyibona yagijima nazo imbiza zikhona nazo njengoba uyibona nje khona umvusankuzi la khona induku imbiza yecancer khona yomhlume khona imbiza nje eyisiza umuntu ukuthi ayikhuculule yena ngaphakathi mhlawumbe wona ufuna uklina ngaphakathi ikhona futhi imbiza la lezi ezincane kangaka zibiza u300 rand bese lezi ziba ngu500 rand uyayithola ke ngokuhlukana kwazo khona la kwefamasi yethu yeBlack Live TV makuthi ke mhlawumbe khona okunye ofuna ukwazi mhlawumbe ngalezi induku khululeka kakhulu ukuthi ubuze kodwa kubalekile ukuthi nazi ukuthi zonke lezi induku mangabe mhlawumbe ungaphandle kweprovince kudingeka ukuthi iposeke ma zeyiposeka ke kunama charges akhona asebenzayo ukuze ukwazi ukuthola into yakho injengoba injani into esitume ngayo la ekhaya ukuthi mawudinga into uyidinga namhlanje kuyenzeka nakusasa uyithole kuya ngokuthi ulayini okwenza leyo nto umi kanjani njengoba sazi ukuthi ifama sethi busy abantu bayangena bayaphuma usuku nosuku receive abantu abaningi so uma ngabe kwenzeka ungayitholi ngesikhathi into siyacela usibekezelele usinike ithuba sizokwenza iqiniseko ukuthi iyafika kuwe nofakazi nini ayikazi into engafiki kuwena la silona igame ayikho into errong ngathi nakho okukhona la esikutholayo nje okukhona la kwefamasi yethu makabe mhlawumbe khona okunye ufuna ukukubuza ukuthola ukuthi khamba kanjani njengoba sengishilo kunenduku yokugembula kuneyiwasho
unesikhafulo, kunenduku esebenzisa uma ufuna umuntu wakhe abambelele kwaphakathi ithaqa oyisebenzisa ukuyifafaza phansi nje ayeqe. Enye ke uyifake esithweni sakhe sangase sikhona futhi nayo zikhona nezimbiza ngokuhlukana kwazo ngibalile imhlume, cancer, ngaba umvusankunzi, ngaba eyokusiza nje ukuthi mhlawumbe nawe ngaphakathi unenkinga eyithinta oshukela nani ekhona nayo khona la. Lezi ezincane ke ngishilo ngathi zibiza 300 rand, lezi ezinkulu zibiza u500 rand. Uma kuthi ke khona okunye ufuna ukubuza, nansi inamba ngezansi, igama lami King Sichaka, ngoba lokho asihlangane khona la kwe-pharmacy yethu sesizophila. Abaphila abantu emzansi. Is there black life TV?